Ukhuzane, uMr Mpongose, umnumzane, ngiye ngithi mina uma ngenza amavidiyo lapha kwenye i-platform, ngiye ngithi ukhuzane uncane angakakuzuzi empilweni, zimbalwa izinto okusamele azi-achieve, then-ke ebese kubonakala ukuthi yena wenza njani emva kwalokho. Lapha kwi-Dandi July uphindile futhi ukhuzane wenza adume ngazo, wadlala kahle kakhulu njengoba-ke ehlale edlala. Siyazi kunesikhathi eside laphana estage uma kudlalwa uthola ukuthi kune-gap enkulu ebakhona, but ukhuzane emcimbini befika kuvale lokho, befika asebenze kakhulu, befika abonise ukuthi kungani ukhuzane isikhathi eside ubehleli laphana-ke phezulu endimeni kaMaskandi. Uma sisho lokho simnikeza imbali ukhuzane, ngeke kube nabantu ababona ngeyindlela. Angeke singakusho lokho uma sikubona ekwenza ukhuzane. Ukhuzane isikhathi eside endimeni, nokuba ehle uhlale ekhuphuka. Uyayabona lapho ashoda khona, ahambe ayokulungisa lokho, abuye futhi azo-improve, enze kahle. Angeke-ke singamncomile lapho. Hlale egxekwa, hlale kukhulunywa ekhonjwa izinto eziningi, but uyena mculi ohlale e-improve unyaka nonyaka. And mase kwenza lokho akumelanga phela singakuvezi, kumele sikuveze njengoba abantu basuke bekhuluma bekhomba izinto kuwe. Nakhona bamkhombe njengoba basuke bemkhomba, ingoba bayazi amagale akhe, bayazi ukuthi unzima kanjani. So once again ukhuzane uphinde wa-approve, wakukhombisa ukuthi na why-ke ebahlula abaculi abaningi ngoma, kuhlala estage nangezinto eziningi. So ibamba lapho-ke ividiyo-ke nsahle ngeni zakwethu.